Siphinde sinibingelele kwi-Ikhaya Tv2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukucofa ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo and ushare le video khona uzokhulisa le channel. Ikhaya Tv2 like lathola ithuba lokuthi lifonele uNkululeko sixoxisane naye mayelana nale ndumezulu yomcimbi ozoba sehholo lasesinema ngeSonto. Kodwa-ke mina akukho okuningi engizokusho, awuzizwele-ke nayi interview ilandela. Sabona? Yebo, sikubingelele kwi-Ikhaya Tv2 sikwamukela. Ngicabanga ukuthi hayi siyaphila. Ngifona lana mayelana nokuthi ngeke ngezwe ngazathi kukhona iprogram eninayo kwe-disaster management lapha ya ka-W ngithi mangaphazami se-Ward 81 ngeSonto. Mhlambe i-Ward 82. Yeah. Okay. Mhlawumbe uma ungake nje ukuthi kusilandisa ukuthi le program imayelana nani? Iprogram le ezobe ikhona kusasa ngeSonto izobe imayelana ukuqashisa abantu ukuthi like it's awareness ukuthi abantu babe aware izinto ezenzakalayo esikhathini esiphila kusona. Ngoba esikhathini esiphambilini kuye kwaba nama-challenges ukuthi kushiye imizi yabantu kulahleka impilo. So past 4 Phungula zone organizile abantu abasuka kuma-department ukuthi bazoqashisa abantu njengabantu bakafire, abantu bakagesi, nabantu beweda ngoba ne-climate change iweather esiphila kuyona, i-climate change isishintsha ngendlela ey'ningi ezenza ukuthi malishintsha nje imvula lithi iyaqala ukunetha kufanele ukuthi uwele ngasekhaya uyobheka ukuthi kwenzakalani. Yeah. So lo mkhankaso-ke ukuthi-ke sibize wonke umphakathi ukuthi soqwashisa zame nokuthi kunciphe izehlakalo lezi esiyibona zenzayo emphakathini wethu esiphila kona. Mhlambe le program le ingaphansi kwenhlangano ye-MK Party noma mhlambe niyenza nje eceleni? Program le siyenze as i-MK Party ukuthi lekubalekile si-MK from past 4 Phungula zone ne-region yeTheku ukuthi senze iprogram enje siyenzele lapha e-past 4 Phungula zone ngoba izobe ikhona ngeSonto ukuthi soncinca abantu bebe aware kodwa ngaphansi kwebhena or ngaphansi kwe-umbrella ye-MK. Mhlambe ungathini nje kumuntu esekhaya, ungathini kuyena nje umuntu osekhaya mhlambe ofisayo ukuza ayi-attende le program? Angeze competela? Ngithi mhlambe ungathini nje kumuntu osekhaya mhlambe ongafisa ukuthi eze ayi-attende le program le? No, umuntu osekhaya ngoba senza le campaign siyasagqugquzela kakhulu ukuthi siyafisa ukuthi beze bezolalela. Yona ayinamngcele ayikhethile ifuna nje wonke umuntu oyisakhamuzi owakhe esasemlazi nohlala eduze wasemlazi ukuthi eze kuyona ngoba lokhu kuzoba i-benefit kakhulu emphakathini wethu. Noma kuba nezimo esiba nazo bakwazi ukulekelelana emphakathini ngolwazi abazobe bebuye nalo kule awareness or i-campaign lezobe ikhona ngeSonto. Mhlawumbe ungakuphinde sikhumbuzise ukuthi inini le campaign le program? Le program ingeSonto emaweleni lapha ehholo ka-W ehall esinema. Mhlambe ubuholi nje obuphezulu mhlambe nabo bobe bukhona? Ngokwenhlelo noma ngeke ngidisclose yonke into kodwa kulindelekile ukuthi kube khona ubuholi from kwi-MK okuzoba khona kule program leso besinayo. Mhlambe njengentsha uyayazi intsha iyathanda mhlambe
ukuba nalo ndawana yokuthi bajabule mhlambe ikhona into eni-organizele intsha like mhlambe abantu nje abazonandisa kwi-program? Yebo bakhona bekhona ama-artist ama-local artist ukuthi kuzoba khona entertainment ezobe ikhona lapha esinema for intsha ukuthi ithi uyijuxuzise nayo ijabule. Mhlambe nje ungathi nje ukusihlephulela noma oyedwa noma babili nje. Hayi siyacela ungayikhulumeli eziyo kodwa ke bazobona ngakuthi ubani abazobe khona. Okay. Hayi siyabonga. Sithemba ukuthi abantu bazwile and kubalekile ukuthi abantu bayi-attende lento ngoba ayikhethe ibala kodwa niyenzela umphakathi. Yebo kunjalo isenzela umphakathi ayikhethe umuntu ukuthi wena ngabe ufila ungaphansi kwayiphi organization wonke nje umuntu uvulelekile ukuthi ayi-attende le program. Mhlawumbe umlaleli osekhaya mhlawumbe uyamangala ukuthi hayi ubani lo kukhulunywa naye mhlawumbe ungakuyi uzisho ukuze abantu bakwazi uku-understand ukuthi ubani lo. Lo khulumayo uNkululeko Mathunjwa osabeke wesikhashana oyi-deputy convener kwizone ya-Passport Phungula zone. Okay. Hayi siyabonga mfowethu. Engathi ke neprogram yenu sinifisela inhlanhla. Siyabonga kakhulu futhi mithi. Danke. Siyabonga. Mkhonto kwaza. Comrades asibingelele khulumayo uqiniso kaCebane logistics ku-MK eThekwini Region Disaster Management. Cha maqabane sona mema namhlanje ukuthi ngomhla ka-10 asiphelele sonke e-Passport Phungula zone. Sibe kuneprogram ezobe ikhona i-fire and awareness campaign. Wonke umuntu omusha eThekwini Region akumele ngobuningi bakhe siye Passport Phungula zone siyothi kwaza mkhonto kwaza. Viva mkhonto wesizwe viva. Njalo-ke indaba ngomhla ka-10 next week Sunday sizobe sisemlazi ePassport Phungula zone kwa-W ehholo ekuthiwa isemaweleni ngomhla ka-10. Ngisinilalisela induku emqubeni asifuna ukusho ukuthi kuzobe kukhona bani omunye kodwa khona nina ekumele nikwenze ukuthi phumani ngobuningi benu siye kwi-program.